Amen. Ngisudakale kakhulu ehlangothini lemthandazo bazalwane bayafundisa bonke kodwa kukhona lokuthi uve umkhumbi wakho ukuthi uqwilile uqwile mbamba uzame ukukwenta konke kodwa utive thi uyasala manje kuthe uma kuthintwa le ndzaba yemthandazo ngabona sitamtindzaba Iyaphithidela kakhulu kubi la ngikhona khona indaba isele emthandazweni kwekuthi uma ngithandaza yathi uthi ungena emthandazweni indaba la sithi asiyebile le ndzaba yami yonke manje ngiloko nje bazalwane ngithi ngisidaleka kakhulu emthandazweni ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angiyite njengoba abazalwane bafundisa ukuthi indzaba iyasala ngakini kufanele vele utinike lesikhathi sekuthi uhlale kuNkulunkulu ngiloko bazalwane engikutholile nje kakhulu siyabonga amen. Ungizonile kwaze kwaba la wangifundisa Ngibonga nje ukuthi bazalwane uNkulunkulu ungiphilisile nami ngaze ngatofika kule ndawo wangiphilisa wangibuyisa ngasesweni esikhulu istroke amen. Ngakho-ke ngiyakubonga. Amen. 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 Anginibingelele bangcwele egameni likaJesu Kristu. Amen. Ibito lami nginguSifiso wakaMamba ekhaya kuseMbololweni kodwa ngitoha ngitoha lana esithobelweni esibhedlela. Amen bangcwele. Amen. Ngisukumele kutawubonga uNkulunkulu lo ngente ngakhona kuphumelela kufika enkonzweni. Amen bangcwele. Hallelujah. Enkonzweni ke ngisekhona ngitholile ngafaka emgodleni wami. Amen bangcwele. Amen. Lamuhla nje ekuseni kukhulunywe kakhulu ngendzaba yemthandazo. Amen bangcwele. Hallelujah. Uthi emthandazweni ngilapho sisitakala khona ngilapho le futhi esicinisele khona. Amen bangcwele. Ngoba ngemthandazo sikhona kulwa timbi lesidibana nato. Amen bangcwele. Amen. Impi tihlasele la ngephandle kodwa nje kunye lokujabisile ukuthi sidatincoba ngemthandazo laba sikhuthale ukuthi asale sesitshintsha indlela yokuthandazo lebesiwenta ngayo sitshintshe le attitude yethu inkosi yami Amen. Amen. Ngibingelela ibandla lonke egameni lethu Jesu Kristu. Amen. Nimale ngwinya olubele phambi kwenu bazalwane longagama. Amen bazalwane. Lapha esigodini saseNgolweni. Amen bazalwane. Ngibonga baba uNkulunkulu bazalwane ukuhola kuze kube la. Amen bazalwane. Amen. Side isikhathi bazalwane ninganabo bazalwane ngenxa yesimo endleleni. Amen bazalwane. Kodwa ngoNkulunkulu bazalwane ukuthi angihole kuze kube la. Amen bazalwane. Isishunyayelwa ke bazalwane lapha ekhaya ngumfana balegama nami angingadi bazalwane. So bazalwane mkhulu la akuhlanyela enhlitweni yami. Uhlala kuvuka njalo. Amen bazalwane. Manje akuvumi bazalwane ukuthi ngihlale phasi. Amen. Noma usathana esengishayile kanje bazalwane awuvumi ukuthi ngihlale phasi. Ngidlisa inkunzi nangabe tilwa iyahlehla. Iyothatha amandla. Manje nami bazalwane ngisho njalo kusathana ukuthi ngisawuthatha amandla kuJesu. Siyawubonana. Amen bazalwane. Manje bazalwane ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Ngivukile nje bazalwane ngoba beside isikhathi ngilele phansi ngavuka ngaba nje ngenxa yomthandazo. Amen bazalwane. Amen. So umthandazo ngive kahle makhulunywa ngomthandazo ngabona ukuthi hayi sekuyasilela sefisilela kimi bazalwane. Manje ngibonge uNkulunkulu ukungivuselela ngoba iBhayibheli bazalwane lisiphiwo sethu. Amen bazalwane. Kulapho sibuka khona kuhamba kwethu. Amen bazalwane. Manje ngiyabonga kakhulu bazalwane. Sisahlelwe isahleliwe le nkonzo le ngikhuluma le bazalwane ukuthi asihambeni bazalwane. Yathi Bazalwane ngicabanga ukuthi abasithathi njengabazalwane abakholwayo ngoba inkonzo basibona ukholwa kwethu nawo baletha inkonzo kithi. Kodwa asisukumele inkonzo. Basethi bazalwane asibhukulele. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane. Uthe noma Sathane angasafuni ukudonsa ikhumbi, Nkulunkulu uNkulunkulu ukuthi wavuka umqondo wokuthi athinteni bazalwane baseHosiya. Hayi bazalwane uNkulunkulu ngoba ngathi uhleli la ukuthi vele abasukume. Sasuma sagcwala bazalwane. Ngibonga inkosi kuze kube lapha. Nami ngibona ukuthi ngiyakholwa bazalwane. Kungenxa yesimo endleleni ukuze ngathi ngiyadeda simo endleleni angikholwa nje bazalwane ngenxa yobuthakathaka emtimbeni. Uma uyavuma kodwa inyama ayivumi. Amen. Ngixolise kakhulu. Igama lenkosi malibonge bathandekayo. Manje kuyavuka kakhulu nami kubonga lenkonzo. Bazalwane bazalwane bakaMgaya bakakhona ukuphumelela. Ngiyabaxolisela kakhulu. Kube buhlungu kimi ngize ngasho ukuthi kube ngakhona kubandizisa. Bebatawundiza abantu okuva kumnanzi lomntana bathandekayo. Masihlangene siyodliwa kakhulu kuba mnandi la. Kusakhulunywa nje kusukela itolo, kusakhulunywa nangesidlo, kukhulunywa nangokweshumi kwiminikelo. Uthintekile bazalwane makukhulunywa ngeminikelo. Ngibukile ukuthi yebo kona angisebenzi kodwa ngiyalima. Ingabe lokunikela ngiyayishaya imali abazalwane umbila mlengile ekhaya thina nje asiyithengi impuphu namkhulu. Manje ngabuka umbila ugcwele ithange ukuthi ingabe bazona bahlupheka bawuthola lo mbila. Igama lenkosi malibonge bathandekayo. Manje mase kukhulunywa ngemthandazo umfundisi ngitshale ekuseni ngathinteka kakhulu bazalwane ngike ngakhulekela nami umshado. Ngivile ukuthi umshado awukhulekelwa. Manje ngibonile ukuthi vele angisale ngiyeka le nto. Unkulunkulu sengiyobona inkosi. Yilokho bathandekayo ngijabulile kakhulu kuba khona phakathi kwenu bazalwane ngikhulele kuleli bandla futhi angiboni ukuthi ngiyoke ngiphume kuleli bandla. Mabandla amaningi avamisa ukucela emishadweni kuphi kuphi mkhulu umehluko bangicela ngokubashayela. Kodwa ngifike le connection lemoya ngive ukuthi bacula mina ngabatshela ngathi vele ithi umoya ayishaya.